Ikusasa lakho sezandleni zakho. Kwenzekwenzeke. Kwenzekwenzeke. Eyitawola Ningizimu Afrika siyanibingelela igama ulindo kuhle ngwakhumala Dr Life insizwa kwaNongoma ihlala Nkosi kwelikamdlongombane evudla amadoda indlondleni uphapha ekhanda kaMenzi ndawo lo muntu omeza sengathi yakhala uyalila uthi igula kajama lichithekile lichithwe engqolo endala ngithi manje la bathi imbena kaBishop Khali inkulu inkaba ifuna ungena ejokeni benesibindi ibuthelezi ngokukhuthaza umuntu akajama bebemthuka bemcufula bethi akubusa kubankosi kubingela mina kumenza gemegeme salebuzana indlulo kanjani indodo ongayithema uthando ongayithema inkuza abanqindi ucijo utabe khoje ngoba sabusa ixhanti banihlabani kwezinye maqede za inyonkoloza ihlabani kwezinye maqede za inyonkoloza mthando umembulo umkhulumo umqiniso ubhoko lensizwa nezintokazi ledo nazala khona mayibona impumelelo cha kunjalo ke namhlanje yiyo lo ndaba #kwenzekwenzeke podcast Sikuleyo ndaba ke siphethe iciko lakho elithandayo elisezingeni eliphezulu esisha isifuba ngale seyiningizimu Afrika sithi impela uyadela wena mama owaphathalela igolide lethu kanti ke namhlanje siphethe lapha na ke iThwasa lekhansela umfoka amajola insizwa ke le eyaqala kumculo ngonyaka lapha na ka 2013 yakhipha album eyivutha amalangabe eyabingelela ngayo yathi ke ake nithule nilalele nangempela salalela kusuka ngo2013 kuze kube u2022 uyabona manje sibheka u2023 10 years in the game kuzomela kushaya event ke senze celebrate iminyaka engaka kwi-industry waphinda ke ilapha uzokhumula ke eNingizimu Afrika insizwa yasenhlazuka le yibhenanyawo uzokhumula kumlando ewuphethe yaba yelinye lamaciko kwi-album noma ke laba khipha khona ke iqembu lalibiza ukuthi amabhenanyawo insizwa zisikhombisa siyakhumbula ukuthi ingqungulu zomhlaba kumfazi omnyama kuhashela imhlophe bese kuba ke insizwa lapha na ke uphuza chemist akuyenza insizwa ezenza umsebenzi omkhulu owawuncomeka kodwa ke uThwasa lekhansela ka wayithola ke esenombuzeni bahubhe nabanye abaningi onyana emhlophe behlanganisa ke iqembu elalibizwa ukuthi amabhenanyawo okumlando omkhulu ke ongesozo wacishwa eNingizimu Afrika kanti lensizwa ke ekuyashaya ingoma ezimnandi uzoyikhumbula eyathanda kakhulu ukuthi vala amehlo khona ayithi ke ngamshaya ngambulala uyona ke yatrenda kakhulu I remember umnomzana uJacob Zuma eSokhosini FM efike icela lengoma okwaba umlando ke nakhona lokuthi umengameli wayesengumengameli wezwe ngaleso sikhathi eyicele lengoma emnandi kangaka kanti ke eNingizimu Afrika ngonyaka ophelile uzokhumbula kwi top 10 yo Khoze FM ibe khona lensizwe ngibala ngisekuseni ingoma eyithi ke awungondli ila yona ke futhi ke eyaphuma khona ngithi number 3 mfowethu hayi wasebenza kakhulu kanti futhi ukhuluma nje kulezi insuku ulapha na kwi top 6 kaMaskandi la khona ke kuyikhuphuka nezakho sibona inkunzi la ukuvotwa khona othenga khona ithikithi lakho uyabona ukuthi ngempela uThwasa lekhansela uyilento ephezulu ekhekheni asimbingelele qhawula kithi Uma bedika ngimale bavele basho kalula nenziwa yini uthi kalula umuntu wami lona ngasikhethela yena umuntu wami lona ngasikhethela yena sisho kanjalo zomfazi onindiko saba amadoda ngombalekela vosa ngomphehla amagobongo sokwana nali phela iThwasa lekhansela nduma nodume ehlazi bathi udumeka imfana oduma kwabe sizingaduma sikaya umzukulu kanye manambana bathi mumba kwabe sisona sentomba kasazi ngoba vele intombi okudala umfowethu jije intombi zambiza zimbizela isiqinzi ithoza sona sokhuluma phandla ngaphandle mina ngithi ngaphakathi ngiqhamuka phansi mina ngithi ngumaqina dimo unqiqiji baciche amadlebe sona intombi yasemhlangeni yamala ngoba kushunina nguximba maxela amathumbe enyoke wadla noba sengikhona sengifikile sengithe qathatha bathi yenza kwenzeke podcast sengikhona la phakathi endlini zomsakazo Qala wethu asikubuyele sibonge mfowethu mfowethu siyabonga emva kwesikhathi eside sishika kodwa ke suze wafika mfowethu sengize ngafika kade wawuthi uyangidinga uwathini ovude mdala before siqale nje kumuntu omusha othi uyayifuna lento ayifunayo othi nje ngiyayifuna kodwa manje ayihlangani ngifuna uthothi umuntu uyayenza into abantu manje uyivela phela endleleni ubonke uyakhathala lo muntu inkinga iqala ekutheni ufuna into engamele uyifune ya into mangamele uyifune ngeke uyithole never kodwa le kumele uyifune vele uyifuna ngoba kufanele uyifune uzoyithola ngiyakuzwa mina ngoba phela ngithi uzofeyila uphinde uzame futhi ungaba sikho soThwasa lekhansela makuba into mangabe uyifuna kuveli kufanele ukuthi uyifune akumele ukuthi uyithole uma ngabe ukuthi awubekezeli uma ngabe kumele uyifune uyifuna ngoba uzofeyila uphinde uyifune ngoba vele kufanele ukuthi uyifune
kulumbaniswa kamagama ke kodwa ngiyethemba ukuthi uzwile qhawula kithi ungenile emculweni ngonyaka ka2013 ngaphambi kwalokho akusithatha usibeke uyimfana ukhulela emakhaya kwelamabhenanyawo awuthanda nje usibeke mfethu uthi ubani uthwasa lekhansela emakhaya ithwasa lekhansela yako baba Majola lo walapha yazansi lapha emithi ilovo umnomzana enhlazuka endaweni yase Richmond mfethu idolobha lami ke iRichmond mina sure mina ngizalwe nje ngisanda kuzalwa mina kahle kahle Richmond lapha kubaba uBhodlozo baba umkhwayitselo uBhodlozo impela ya ilona dolobha kodwa likude yes ngazalwa ngalo yaminyaka leya yaqala yakudala ngithe mangizalwa lapha ngakhula ngalusa inkomo zikamkhulu lapha ngaye meme izemaqeleni awungangilusa inkomo zikamkhulu ngimemeza nengoma yami emaqeleni igagu kakhulu ke mina ungixolele uhamba ngengoma mfowethu mfowethu ngeke ngithi ngina 50 ke mangitshela abantu hayi mina bengithi usangikhohlisa mazotshela izwe lonke ukuthi una 50 ngeke ngithi mashumi amahlanu ngoba ucabazela nje kahle ke mina ngowa 78 iqiniso la selikhona ke manje 78 kusho ukuthi njengamanje ngineminyaka ewu46 uma ngisuke ngithi ngina 50 ngisuke ngenzela ukuthi ubone ukuthi ngiseduze kwa 50 yabo kodwa udlalile ke ufana noma mangabe ufuna ube umsakazi ungalo ukuthi ngifuna ube umsakazi vele usho ukuthi umsakazi mina yakubula ngisasho njalo mangifika lapha ngibona ngithi hayi ngiyasakaza yayibona leyo yes awusho njalo ne so sure mangikhula ke mina ke mfowethu ke bengikade ngithanda kakhulu ukucula yes no bekade ngithanda isiginci ngiphinde usidlala kodwa ngingakwazi yeah ukuzama kwami ukuthi ngikwazi ukudlala isiginci bengisiphatha esikoleni ngihluphe ngaso khona lapha esikoleni Nkosi yami yabona okwenzeka kwaba ukuthi nje uma ngabe mina ngeke ngadlala isiginci ngiyofisa ukuthi ngidlale njengekhansela no JPC yena umuntu engangimthanda kakhulu loyo yabona nobuye khona ubaphuze chemist ngimthanda nje ngokuthi owangasekhaya kodwa umuntu engangimthanda kakhulu mina sure khansela no JPC indlela ayebeka ngayo indaba mangabe ecula yabona la yes so leyo nto yayenza ukuthi ke manje mina ngibe nephupho lokuthi mina mangase kuthiwa ngicule yayingabi khona lento ukuthi ulale namhlanje ucanga ukuthi usomculi kusasa ngizocula uvela uvuka ucula yeah ngapractice ngazo ingoma za JP za khansela no JPC yes la ngaze ngathola igama ke kuthiwa uThwasa lo lekhansela manako wazetha iThwasa noma abantu noma ababelana igama laqhamuka njengedlaliso nje angithi mangabe wenza into yabo emakhaya mangabe udlala ibhola uvimba ibhola ulivimba njengo opala mina uthi angilelo mpele nje uthi ngangileka yabona kodwa isiphetho kuzothiwa wena uyithwasa la lo muntu lo ngoba lo muntu wayesakhona isadla amabele but mina ngangingazi ukuthi ngizogcina ngumculi mina ngangithi mangabe ngicula ngidlala isiginci sami ngithi noma ngivila noma ngonakele bayangithanda baza yabona so ngathola kanjalo ke igama ke bhuti wami yabona so ngokuhamba ke kwesikhathi le ngipractice ngidlala bonke oshuni ngipractice ngabo bonke oshuni lapho ngikhumbula kahle nje mina yabona nje ushwi nje ethi ngafela ubani ngafela ngangakazi ukuthi ngizocula ongakazi ngangakazi umgqome nje idlule emhlabeni ngase ngisishaya impela isiginci kodwa futhi ngase ngeke ngiye estudio ngiyokwenza okuyidemanyanyana kodwa hayi ukuthi ngangitshela ukuthi mina ngizoba umculi ngalendlela sekwenzeka ngakhona manje yes yeah qhola kwethu wangena ke insizweni njengamanje ngifuna nje ukujumpa because uThwasa lekhansela abantu bafuna ukumazi ukusuka nokuhlala njengamanje ke uthema ungene emculweni kube lula yini ukuthi unakeke because if you say bhuti omdala una 46 years ngicanti indoda impela esigudlile kodwa masibala iminyaka yakho emculweni imothe 2013 to 2022 should that is 9 years if ngingaphosisi akahlangana 10 years yes but uyabona ukuthi iminyaka ihambile yini engaka sithatha nje kube usibeke ungene emculweni kube kulula yini noma kuthile sekho khona ukuthi vele ubungumuntu obungayitshetha ungacula contact with talent yeah
contact ubizo yes manje lezi zinto zombi lezi zinto izinto ezimbili ezihlukene kodwa siyakwazi ukuhlangana umezi ke zahlangana zisuke sezizolekwa ilento ekuthiwa ukubekezela content uthanda ungathanda leyo nto uzoyenza yabo yes ubizo njengomuntu mangabe yothwasa yes ngiyakuthola ubizo lolo yabo umfundisi ukuthi uthanda ungathanda uzothwasa wena Yes, yebo lona yes. so mina ngangena kanjalo kwemculweni ngangena ngento ethi angikholelwa ukuthi mina ngingaphila ngomculo yabo akufani njengamanje umuntu osekashaya athathe ucingo nje afona athi nami ngiyafisa ukuthi ngifane njengawe ngifisa ukuthi ngiphumelele ngondla umndeni wasekhaya ngomculo etshela mina Yeah. kusho ukuthi into le yangakayenzi akholelwa ukuthi mina ngiphila ngayo yabo mhlawumbe uyakwazi futhi ukucula yitalent eke ukucula ahlabelele nje manje makuyi ubizo awutsheli umuntu ukuthi uyakhona uyophapha uyenza uzivalele endlini ubeka isiginci la ulele udlala isiginci ubizo ke lo ngiyakuthola uyabona ubizo ilento othi mangabe uyenza akekho umuntu okwazi ukuma phambi kwakhe aphumelele ukuthi ngimile phambi kwalo muntu ukuthi wena uwe uyabona uma ngabe ubizi ukuthi wena uyobumsakazi noma yini noma ungaxoshwa kulomsakazo okugxoshile yeah kodwa wena uzoba nowakho umsakazo ngoba vele wena umsakazo ngiyakuthola ubizo ke lolo yes mina ngangena nje ngobizo okay but omdala ke kukhona into ekuthiwa mawusufikile entweni zikhona ingqinamba zayo yini nje ongayipick up ukhona emculweni uthi hayi yabona mfana kithi hey inkinga le enkulu mawungumculi okokuqala ukuthi abantu uma uke wacula ingoma yaduma abantu bayitshela ukuthi usunemali ayiphinde le mfuthu abandaba abakuzwanga meke wacula nje ingoma yaziwa umhlaba wonke abantu bayitshela ukuthi usunemali ngithini mina bhuti andivele wena ushuthe usuthi uzoba imoto manje ushuthi uchaza ukuthi into zakho ihamba kahle kodwa sidlule la siqhubeke mhlambe le moto engishuthe eduze kwaya kuyona eyami yabo ebhuti ake ngikutshele yabo mina 2013 ngikhipha i-album yami anithule nilalele yes into engiyiqaphelile ngami mina ngikhuphule kakhulu izidudu zaseThekwini ebakade zingakwazi ukudlalwa umsebenzi owenziwe izona kwemenye imsakazo emkhulu kodwa mina ngikwazile ukuthi ngokufika kwami kwaqala kwadlalwa lezo lokhunyana kusho ukuthi igalelo engibe nalo lelo mina ngifike la ngo2013 ngenza ialbum anithule nilalele suka nendleleni wabafana ngifuna ukwedlula la anthule nilalele anthule ayi lapho usahla uhlaba khehla lapho ke ngisho isigingci ngangikholelwa esigingcini kakhulu ngaleso sikhathi ongahlukana naso sasithi masikhala uza uthi sakhala yabo ungafani nje manje hayi manje kholelwa namanje uyayishaya la ndaba uyiphatha induku yakho isigingci kodwa ngikholelwa ukukhipheni la phansi kwekhala yabo yeah so khipha le album sure ngahlomula ke ngayo ke bhuti yes ukuthi mina ngiyenza lento yokuchoma ngihambe ngichoma khona abantu abayitshela nje mina ngaze ngihlomulele ukuthi hawo kodwa mangibala izinto enginazo ziningi kakhulu yes ngahlomula kumantshontsho ngaba i-best newcomer ngiyakhumbula yes kuma sama no sava ngiyakhumbula uma awards ngalesi yakhathi ngaba i-best newcomer yabo kwaba khona umncintiswano wawukade uthinta amahewu neilanga uyakhumbula la ngaba unumber 2 okwakuukuthi uma uyiduna iduna kusho ukuthi ivuka yes ukuziwelele enkunzini owadlula lapho ngadlula lapho yabona ngabona abantu sebeqhama sebebaza inkulu ngadlula lapho yabona yes ukuhlomula lokho bhuti yabo 20 sikhuluma nje ngisafika 2013 uyakhumbula umlando wami Carlos Fountain ngiqala ukugibela estage esikhulu uzodlala live hayi ngangimima ngayimima yes la nga trend inyanga yonke nje ngendlela indlela engenza ngakhona ama-trend akadumu kangaka kodwa watrenda ngalokho wawutrendiswa amaphepha ngalezi zikhathi uyakhumbula nje kwakukhulunywa nje ngeyeThwasa nje ukuthi into eliyenze lapha yabona so ngalokho uma ngabe uqhamuka ushisa bebona ukuthi ngathi uyashisa kuba khona ke ingqinamba ke manje yabona ukuzwa lapha impela sengiyalapho ke manje kuthini ingqinamba zingenaphi yes zifika lapho ke ingqinamba ngoba phela
uma ngifike emcimbini wakho bhuti wami ngenza kahle kusho ukuthi kufanele next time ufuna uphinde ungiqashe Yes. uma ungiqashe futhi ungikhokhele phela yabo Yes. siqala lapho ke inkinga because mina nginyusa amasokisi wena ulokhu uthenga ivuka Oh yes. ingcinamba zasemculweni ke Yes. wena ubheka iprofile yami Yes. yes Yes. awunaka ukuhlonipha italente lami yabo Yes. ingcinamba zakhona ke lezo Yes. Yes. all right Yes. bese kuthi ke ezinye kilezo ukuthi ingxoxo makuthiwa uyaqashwa uma ngabe igama usalakha Yeah. ingcinamba ke leyo bhuti ingcinamba ngoba wena uyayazi imali efalo ibize ngoba phela imali uyayazi umhlelo omcimbi yena uthi wena ufanele Imali engaka? ingcinamba bhuti wami le and mekuchitha uzotshela nabangani bakhe ukuthi Bakhe. la muntu lo Oh yes. uyagoloza Oyish. mina khona nje omunye unyaka ekwakwaduma ukuthi nje uthwasa simbizi Ya. uyabiza uthwasa uyadula yabo kunabantu abathile ababedumisa ukuthi mina ngiyadula yabo kanti cha mina mawukhulume nami na uyazi mawukhulume nami nje Straight yeah. sizozwana Yeah. sibonisana ngeprize bese siphansi la sesixoxa Yes. yabo ingcinamba ke lezo bhuti As a school kuhamba kanjani indaba zokuthi ngophela nje umculo uyadownloadwa into enjengalezo kubantu abasha kuhamba kanjani njoba sekuthuthuka singena kwi fourth industrial kahle Yeah. social media uma umculo udayiswa kulokho njani kuma digital platforms into enjalo kuyadinga imfundo leyo noma kudinga nje ubuhlakani bomuntu uma umculi noma sengisho nje lo msebenzi eniwenzayo niya benefita njengoba kuguquka nani niyaguquka mina nje makube kuyangamina ke sengikhuluma nje ngomzali ke manje yebo bona ke bekuzoba umaskandi bekuzoba umuntu ofundile bekuzongena umuntu ofundile not ukuthi uma ungafundile uvumelekile ya umaskandi makube kuyangami udlule la esikoleni yeah mangathiwa ngunika umengameli bebezofunda ukube kuyangami ya makube kuyangami nje bebezofunda umaskandi ya lokho ngikushisa ukuthi thina esingafundanga ya sine experience ukuthi why ngisho kanje ya ukuthi abantwana abafunde nje umuntu angahlela ethi mina ngiphilela ukuyocula umuntu akafunde nje umuntu afunde nje umuntu azi akwazi ukubhala akwazi ukusayina akwazi isingisi yonke leyo nto yabo ukuze ezinye izinto edinga wena nje uye uziyele wena direct ungalokho uthumela yayizwa leyo nto because lezi zinto ezaka digital zinayo vele leyo nto ukuthi kwesinye isikhathi ubone ukuthi la kube ngifundile ngabe ngenza u1 no2 no3 ukungena nje emlinyeni uphuzile ukuba neaccount o Facebook yini ayi uphuzile mfethu ngiphuzile mina hlahle ngiyouth endala ne ya sure ngiyouth endala Yeah. okuqala nje ngifike emculweni ya bengifisa ukufana noShwi shwi benomuntu ekhaya ya ukuthi ngithandwe yiwonke umuntu ingabi nabalandela ekuthiwa laba nje ba specific nje laba abakho bengingakholelwa kuleyo yes kodwa ingcindezi ngiyithola nini ngiyithola mase sekunamadoda athi ningamqashi usibanibani abanaba abalandeli yabo ngoba ngikhuluma ngalabantu njalo labantu uyazi wena bebenyakazisa inkundla bengenabo abantu abagqokile inkipha yabo lona so ngangifisa kube njalo ya so ngokuthola leyo ngcindezi ke sekunabantu abathi asiqashwe ngoba unabo abalandeli kunabantu abasho njalo yabo ase ngiyasithatha isinqumo ukuthi cha ke mina sengifuna uba nabalandeli ke yes okay abalandeli bami manje ababonale ngombala othize yes okwaba umbalaogrey Yes. uhamba ngabona ukuthi umbalaogrey ngiyagqibeka mangabe sengiphathi kwabantu abanabalandeli ayibona ngashintsha ke ngathi kusho ukuthi ke le yaka Facebook ukuthi ngibe neaccount ethi mina yes ngiphuzile kakhulu ngezizathu okay isheshe yabakhona yabala page labalandeli ngiyayikhombula yabona le page labalandeli ayisebenza kakhulu into esebenzayo ipage elisuke liqondene nawe nomnikazi ngoba ukukhuluma wena sisazi ukuthi okay ke statement lesiqhamuka direct wena
So ke bhuti ngitheme sengiba ke ne-account. Hayi kwayinkinga ke manje ukuthi angijwayele phela futhi. Posta njalo. Angijwayele uFacebook ke futhi manje. Akithi nginenkinga mina nginenkinga yendaba anginazo indaba. Yabo. Anginazo nje indaba mina ngisho stage. Mangingena stage nje. Ukwazi ufuna ushaya ingoma. Ukwazi ukushaya ingoma nje makhonto befanga ngiyikhuluma izokhulunywa ingoma bese ngiyahamba. Yabo? Kodwa manje Facebook nangu manje. Kodwa manje nangu Facebook, yabo? Ish. Hey. Kodwa phela na sekufanele kumele ngihambisane na yonke into. Hayi ke bhuti wami ngizamile ngaphusha ke kuFacebook manje. Sengiyazitrendela. Manje ngiyakhumbula ukhuzani kulomcimbi onyakeni ngibonga uDecember ethi eqasha abaculi ngokwama followers abo ku Facebook. Uthini umbono wakho lokho? Hayi mina le nto eyenziwe ukhuzana hayi mina ngiyayincoma. Yayincoma. Yeah. Ngincoma kahle ngoba mina ngangomunye ongekho lapha. Yes. Ngincoma kuliphi izinga ke. Ngincoma kuleli izinga lokuthi abaculi baningi kakhulu. Ukhuzana nje wayenzela nje ipiece lapha. Wayenzela ipiece nje. Because ungaba nabalandeli, ungaba nama followers amaningi kodwa emcimbini ungafiki nomuntu oyedwa oze kuwena. Yes. Yayizwa lento engichazayo manje. Khona abantu Oh yeah, ngiyakuzwa. Uyangizwa ngithi? Kodwa ukhuzana le nto yamvikela kakhulu ekutheni angalokho simbangela isicefe nje. Ngoba ipage lakho. Ngoba ipage lami unalokho wayesikhuthaza ukuthi asinaka ama page ethu. Ish. Yebo le nto. Wayesikhuthaza ukuthi asinaka ama page ethu. Yeah. Kodwa nje angeke ukuthi wazi kahle ukuthi laba abantu abalapha ya ngokwama followers baya kwehlula ulokhu complain. Nansi ke into ke kuma nje kuyikhuphuka nezakho. Ababe nama page amaningi. Kwi top 6 angibabona. Iningi labo ngibona abantu ababe nama followers amaningi. Lalela ke. Phela sengingabe ngathi ngiyadelela ke mangikhuluma lezo. Kodwa ukhontenza kalayo. Yeah. Abo mina mangicheme noma nje mangase ngisondele mhlambe kumthandeni. Yes. Yes. Abalandeli bamthandeni baningi. Yeah. Automatically ama followers amazoba maningi. Yabo? Kanjalo Oh yes, ngiyakuthola kanye. Ngiyakulandela ukuthi uqashile. Ama followers akhuzana. Yes. Azongifollowa nami. Akakhuzani. Ize nami ngibe nempiko kanti ama followers akhuzana lawo. Ayujulile manje. Hayibo lonto. So ukhuzani ke uma ngabe eseqasha ngeke azaqashe ngokuthi ngoba wena bakumina laba abami labantu abakuwena cha uzoqasha ukuthi wena ama followers akho aphezulu yabo. So nathi ikhuphuka nezakho ke manje. Ikhuphuka nezakho ke manje ithi ke manje kuthenga ithikithi. Dololo ke manje. Sekuyini manje? Kwaphela ama followers akhuzana azothenga ithikithi elikhuzana. Asekho lapha asikho. Okay. Bafowethu. Mfowethu kumnandi kakhulu ukuxoxa nawe. Kuningi sikufunda ngiyethemba nentsha ngasekhaya kuningi ekufundayo. Ikuphi okubalekile uma use studio othi iThwasa lekhansela kuyakusebenzela uma ukhipha ingoma. Hayi ave ukhipha bo, ave washaya ama hit bo. Hawu mina njengoThwasa lekhansela njengoba uThwasa lekhansela ngiyayithanda le ya. Ngiyohleze ngishaya hit mina. Ya. Ya indaba ngoba mina ngibizelwe kulento. Oh yobizwa ubuyela back to square one. Yeah. Yabona ke ngoba mina angithunyiwe nje la. Akulethe talent. Mina ayikho ingoma. Mina zonke le ngoma eziculwayo nje ezingewona ama hit zabantu ngingazicula mina zibe hit. Imfihlo yami ke nansi. Message ayicaci ndodeni. Message. Yeah. Funa mangabe ngithi mina ngeza la. Funa kucace phela ukuthi ngangizonzana ngayithola into engangiyizela. Ngiyakuthola. Message iphelele ke la. Yes. Awuthi ngaya kakhumalo nje kwaphela kanjalo. Bese kanjalo. Yeah, yabo? Yes. Okay. Enye into abantu bebekholela ukuthi mina mangabe okay njoba ngidume ngokuthi ngiyayibhala ingoma. Umyalezo. Bakholela ukuthi nginzima ngoba naku ngishaye mhlambe best composer. No, lama long story. Yabo.
bakholelwa yilokho Namfuthi. bese vele ngishaya ingoma engaka nje vele Awungoshi. nje ibe hit namanye Balance umile. amahit nje wangincikisela ngothando wangina ngoba mina ngingithanda uhamba uzongikhumbula awume kancane dale musoko ngishiyethe Amahit amagama nyambala ngiphuphe ngifile ngabona inyembezi ze-crush yami awungavele ngaphapha moyo baba anomtshela ngangikhalela uzimpi ngangikhalela ngiyovuka emathuneni angifuni ukumbona ekhaya Thixo usufuna ukungithatha na awuwangibuke emehlweni manje isasemnandi ingoma engidlalayo sengathi kunesikole lapho ngifunda khona ngedwa ingoma awuyazi yamnandi yengoma engidlalayo amakhona nje wodwa asho ukuthi ihit leyo ikhona nje mangicula ihit nje already Shuthi leyo umfana majola uthi into ebalekile umuntu mayingena e-studio eyiciko umyalezo ubaleka kakhulu kubalekile noma amagama Uqonde noma nje. amagama ngabe Angawu-two, mabili kodwa umyalezo awuphele yabo ukhumbuleke imfihlo yami ke ngikutshela yona angijwayele ukuba nengoma eqonda ikhulumelo wesifazane angijwayele noma eqonda ikhulumelo wesilisa Ngiyakuthola. yabo ngijwayele uba ngibe nje phakathi nendawo ingoma yami bese uma ngithi udala amele ukuthi leyo nto ingashiwo nowesifazane Owesifazane, manje angondli idali owesifazane angayisho leyo nto nowesilisa futhi angayisho leyo nto Shuthi win-win situation le. Shuthi ingoma zabo umuntu engena e-studio aqaphela Yabona? ukuthi i-market, i-demand. ingoma futhi ungaculi ingoma ucule ngokuthi sengiyakha ke manje bhuti wami ungaculi ngengoma ukuthi 2019 ngoba uzodlula 2019 Yeah. uzodlula 2019 sik 23 manje Lama trend esikhashana njalo lawa avethanda. yabo futhi ke ungaculi ngegama lentombi yakho ngoba izokwala yebo Yeah. kodwa ungasho ukuthi Yolanda ungifuni iduke limachopha amahlanu ngaxhawula wangicela isibhamsono wabuntombi ngaqabula ngibizela amaqhikiza ngoba sesifike emaji yayiza ukuthi thini ithi Yolanda ngikhuluma noYolanda okuphi osemfuleni osangaba semfuleni nangonyaka ozayo Yolanda Evolot ungifuni iduke elimachopha amahlanu ngamxhawula naliki iduke elimachopha amahlanu ngokwasemfuleni makushelwana kwakudala ngiyutendala Yeah. ngamxhawula unginika igunya manje ukuthi angimthinte ngesandla senginelungelo kuyena methi cela nje ubuye nje neduke elimachopha amahlanu uYolanda yabo Kodwa becashile beselahlekile. ngase ngiyamthola mina ngokuthi phela mina ngiyiphethe lento usethi manje ngicela isibhamsono wakho usengicela ukhisi ke lapho ngicikoza ngento ongathi nangonyaka ozayo uthi mawuyilalela kube ngathi iphume kulonyaka vala amehlo mangani zami ngizokutshela mase ngidibheka mhlawumbe uzolibona ithuna ngamehlo enqondo yabona into nakulonyaka usangamtshela uma wengani zakho ngagqihela ngaphakathi kwana le ngiyithandayo yabona ethi kudla ngonqenqema yabona bhuti omdala ungayishaya zonke ingoma zakho futhi noma usungayikhipha yabona ukubona uma wasafuna ukulalela hayi ngisazizwa nokuthi yithini yabona le ngoma iyangithatha ingibeke ukuthi yabona indoda yayibhalela mina le ukuthi noma bengakuphushela odakeni bhuti wami imotivation leya ithi mawuvula inyawo ubhekisa ikhanda phansi ngeke vele umqondo wakho usebenze ngoba vele ubhekise phansi kodwa mawuvala inyawo uvusa ikhanda ifocus yakho yonke ibheke phambili ithi isigubhu senyembezi ungalingi uchitheke ngoba uzojabulisa ihle izitha zami zizojabula yabona ngazi bese ithi ke zinyawo zami ungaphelele endleleni bese ithi noma bengiphushele eceleni kwendle muzokhumbula makuthi uyaqaphela nje mina nguthwaso yimele nje ozihambele eceleni kwendlela nje oyimele ngiphumelela bengaboni ukuthi ngiphumelela kanjani ngihamba ngala nje benze yonke into lapha yangibabuyi bese ngiphuma ngala hlangane phambili yabo
motivation le ithi nginhlula beyivimba uthala kunomoya uthela kunomoya njengoba nawe ungaba inhlula beyivimba ngithi ungaba inhlula beyivimba emsebenzini bethi bakucekela phansi uthi kodwa ngiyiphansi ngingandlalela hayi cha mfowethu ake vele siphetheke manje kube mnandi mfowethu ukuxoxa kuningi besisengaxoxa mfowethu vele kuthi ihamba ngesikhathi uzuzwe unjani mfowethu ungena kwi top 10 yoKhozi FM top 10 yabona nje top 10 yoKhozi into engangiyifuna nje mina neheyingicasula tu ukuthi la nje kumabhenanyawo akekho nje umuntu oke wangena kwi top 10 yoKhozi yabo yes ekubini mina hleze ngishaya ama hit yabo bengilwela ukungena nje ngiyakubona nje ukuwina vela isenamali angazi ngiyakutshela ayinamali kodwa ibalekile ngoba iyawa promoter kakhulu ama artist ngoba uma ngabe ukwi top 10 butwami wokumhlaba kusuka mhlaka kusuka ngaleso sikhathi unominatiwe kuyakoze kuyophela leso sikhathi leso usembalazweni yabo so umsebenzi omkhulu kakhulu futhi nama royalties abaphezulu ngoba ingomhleze idlala yabo so nje ayikho into yangijabulisa okudlula leyo mfowethu ayikho into yangijabulisa okudlula hayi mfowethu asikubongele nokuthi ke futhi ngibe number 3 ngingabi number 10 yabo mina mnganami nje mina nje ngijwayele ubu number 3 kahle inamba yakho leyo number 3 okungcono yabo sekuqoqo kunye ngikhumbula kahle nginale album ethi ngamshaya ngambulala kwakune top 10 yoKhozi eyayihlezi njalo idlala nje uhlezi ukhona nje angihlezi ku number 3 nje kwabadayisa kakhulu kodwa manje awusho lutho nje yini ungasho angikhulumi kumanje nje mina yini ungasitsheli no uthi vela ngisibona isidingo sokuthi ngile ngimemeza ungazi ukuthi manje uyazi ukuthini kuyabasebenzela vela abantu abathanda ukumemeza ukuthi ngibona nje sengunyanyavu yazi ngeke ngitshela abantu ithi yazi abantu mangase babone umjondolo wami ngidlala kuona maze babone bangabona abanye ukuthi safa isisebenze uzisikave lo mbhebe uhlobo lomjondolo wami umjondolo yijondi nje yakho yami nje yabona kodwa ngeke ungibone mina ngile ishutha manje usibone because youth endala mina baba eyindendala endala mina uyacabanga nje sengithi nje ngiyinkosi yomaskandi mina ngimdala kangaka ngiyakuzwa athi ukhuzana uyinkosi nami ngithi ngiyinkosi ingane untanga wami futhi first nje ke kwa understanda ke ukuthi ukhuzana impumelelo yakhe mawuyiqhathanisa neyama yilingana ayi lutho noma ngabe mina umqondo wami uyanginika ukuthi mina ngokweminyaka ngimdala kunokhuzana yabona ngimdala kunomthandeni kodwa uma ngabe umthandeni nje mina ngiyinkosi yomaskandi uthi yabheke izinto asezenzile nje ngomculo wodwa kufana ngimphikisheleni mina lo muntu yabona even ngingathiwa ngibe nazo ke mina njoba ngimdala nje lezo zinto angikwazi ukuthi ngithi nami ngithi bethi ba amakhosi nami ngithi ngiyinkosi into enza la vele njoba amakhosi labafana bakhona abanye abantu ba amakhosi baningi khona lapha yabo so italent labo ukuthi imisebenzi wabo uphumelele ngalendlela umuntu mangabe ethi nje ngiyinkosi usuke akuvezela athi nanku umuzi wami kwakhe ngomculo wamaskandi naku ukuthi ngiyinkosi bese sithi thina ya uyinkosi bese nhlala phansi ngeke mfethu uyacabanga uyinkosi ngithi athi khuzana ngiyinkosi ngithi mina ikhuzana uyona inkosi wena mina inkosi qhamuthozana la ngaphikisa ukhuzana emdala ngakho yabo ukhuzana veza athi ngo1 no2 no3 no4 ngithi ngiyinkosi mina njengothwasa sizothini sengizothini ke Bro mdala sisazoqhubeka ke sihlale kule mbuzo emithathu ke le ayihlelelwe ayaziwa umuntu yase studio kwenzeke podcast siyabonga kakhulu nje ukuthi usabukile futhi ke siqhubeka njalo usubscribe ungayeke usubscribe ku YouTube wethu na uthwasa lekhansela mlandele ukhona ku YouTube ukhona ku Facebook uzositshela ukuthi utholela kanjani okay nansi ke imbuzo u3 just unexpected questions uyayiphendula just simple questions nje ungahlala nje urelax ayilula kakhulu right first question uthi isilo umpande
silandelwa isiphi isilo? Mpande kasenza ngakhona. Udinga kasenza ngakhona yes amadoda namathathu kasenza ngakhona. Dingane lapha. Ulandela udingane? Okay. Ningizimu Afrika ngidedela kuwena. Usho ngeqholo uthi udingane angazi. Wasukudle. Hayi sekudlulileke. Usho ngeqholo. Uyabona umuntu omdala ngaphikiswa. Nimhlekala umuntu omdala nini? Nimhlekala umuntu omdala. Uqinisile. Okay. Question number 2. Kunensizwe eshayayo. Ngiyakhumbula siyibuka sidibana kwasekuphi lapha kwanyuso. Ulimit ngakubona uvuma ngekhanda uthi yamkhumbula limit yamazi limit angithi uyamazi limit futhi. Futhi hawu futhi khuluma uyamazi limit angithi. Kahle kakhulu. Futhi ngiyamazi futhi ngiyamthanda. Ngiyakwazi ukumazi kuphela. Ngiyakwazi ngiyamthanda lo mfana omncane. Yes. Okay. Ubani amagama akhe nesibongo sakhe? Hawu. Lalela. Into engiyaziyo nje angilazi igama lakhe abizwa ngale makubo. Yabo? Ngikhuluma iqiniso. Ngazi leli lithu limit nokuthi owakanala. At least limit nala. Yes. Awulazi lokuzalwa. Leli serious. Ngazi leli lensizwa nje. Kwaphela uma umasikandi wensizwa. Kodwa bengafuni lona la bhuti mina ngifuna leli. Ya, ingakho ngikuphendule ngo-half ngoba bengiphethe u-half. Question number 3. Last question. Usa right bhuti wawugcina lo. Ngiright kahle kakhulu. Okay. Number 3. Umzungulu ubopha womile. Isaga leso. Kungabe sisho ukuthini? Yeah. Uyawazi umzungulu wena? Isihlahla. Siqale lapho. Uyasazi wasibona. Hawu ngibona ngoba mina. Okay. Yeah. Umzungulu ubopha womile. Yeah, ubopha womile. Usho ukuthi ke angilinganisi nje ngami. Yes. Izenzo zami. Okay. Ngizibeka kanjani lenkulumo ukuthi ke lesaga ngiyakubona sekubona ifuna ukusibamba ngiyakubona ukuthi khona la ufuna ukusibamba khona yabo yeah ukuthi manje igenge entsha yamanje sebuye babuye nezulu esingazazi lapho right umzungulu ubopha womile yeah osho ukuthi ungathola into ongayilindele kumuntu angisibe nje kanjalo ungathola into ongayilindele umuntu ongacabanga ukuthi ungayithola kuye okay ngokwe procedure la ekhaya ke asiphendula imbuzo asisho ukuthi right noma kurong sesitedela umbukweni ngasekhaya usidecide ukuthi lo sichazela khona kuyikho yini yeah kodwa kuyikho njengokusho kwakho yeah kuyikho ukuthi nje ngizocela ungishayela ngale voice ka nabo ivoice ka Rebecca khona ivoice ka Rebecca ongishayele ka emnandi ke siphume kule ngawale sesiyiqedile khona uzolungisile ingoma la sizoyidlala sesiphume una phela ngibe intombi yeah umam Reeves yeah hlupheka wami kwalaphezwe helni yakuthola kungibangela usizi okay noma angishayele khona lethi okay mntanami ngibhala lencwadi ngenhliziyo ebuhlungu mhlawumbe uzothi umuyithola ngobe ngingasekho lapha emhlabeni isiphelile iminyaka ngelishumi wena uhambile wangishiya la nengane zakho ezintathu awungicabangeli lahlekile
lo lusizi olungaka we uthi voice yami iyabheda kodwa nje Kodwa ngiyakuthola nje mfethu. Ngiyakuthola nje mfethu. ubani khehla Hayi unomdala ngeke. Talent. Yeah. Talent. Yabo. Hayi ngeke So, bafethu. Ngeke. yo uRebecca ke vele ngangumlandeli wakhe Wakis. la ngangumlandeli kwigospel ngangilandela uRebecca kumaskandi ngilandela Ikhansela. Ikhansela JPC. Lokuthi angithi iThwasa bese lekhansela. ukuthi kulapha ya kwisicathamia Yes. ngilandela umshengu ingakho mina ngine GCM Ey ngeke unzima. gospel cothoza maskandi And umyalezo. Eka azilemfana yabona nje yezwa uRebecca wayekhona la kimi yabona Bese kuba noma note akho washaya ingomeni zakho zolethi ngagqiha. Phela lapha usukushaya isitatamia lapha. lapha ngisosenquma ke lapha Shaya isitatamia lapha. sosenquma nje ukuthi la ke Angifuni umuntu ozongilandela. angifuni umuntu ozongibuza ukuthi bengithini angifuni umuntu ozongibuza ukuthi bengithini la Mfethu asiphethe asithole imininingwane yakho yonke ku Facebook, siyithole ku Instagram, siyithole nje la singakwazi ukuthola khona nokwazi abantu ukuthi EP yakhe already out, uyafuna abantu baye download and niyakhokhelwa kakhulu lapha kuma downloads. EP eThwasa lekhansela Yes. sihloko sithi one more time One more time. ithi one more time baby ngiqabule phambi kwezitha zakho ungiqabule futhi phambi kwezitha zami uphinde ungiqabule nje phambi kwezitha zethu nje Eish, bhaliwe ngoba lapha. bavele basho kalula nje mabethi angiwale yabona Awishaye phela ngoma lena. one more time baby ngiqabule phambi kwezitha zami uma bedika ngimale bavele basho kalula nenziwa yena ukuthi nisho kalula umuntu wami lo ngasikhethela uyabona ukuthi mangicula ngisho kuthiwa nginayiphi inkinga ayikho into engiyigada nje ukuthi ngingabhimbi ngisho ngidlala live yonke engiyigadayo la ukuthi inothi nje Ewashaya mabhida Yabo. kuyizeko lavande Yeah. wawushaya. kunensalelo ekesibhekane nayo uthola ukuthi instrument inokugqilaza yabo Yeah. inokugqilaza iphoqa ukuthi manje ugcine ucula ngenye indlela mhlawumbe ingomgcina uyicula ngebass ngenxa yokuthi uzama ukuthi Ubambe ivoice yona. iye lapha ebantwini futhi ingalimali ivoice Yes. so nje lezo zonke lezo zinto lezo ezinye zezinto edinga ukuthi mawuyi artist noma umculi nje Kodwa alidinga iclass futhi uhlale phansi usifundise yabo mfethu. ngomthetho kumele ngabe ngiyabafundisa lapha Ngeke alidinga iclass. La abanye baculela ukuthi kumnandi nje yabona kahle kahle umculo unezinto la ubona khona ukuthi okay la angifunde yabo lento ekuthiwa ukuproducewa ibaleke ngalendlela ukuthi abantu umuntu mangabe ekwazi ukucula nje wazi ukuthi nje yonke into ngizozenzela mase phuma endleleni uyabo kuke kusuka umuntu ongenaso isiphiwo kahle sokucula ahamba athi uzozibhekhela zonke indlela estudio yabona kusho ukuthi sekuzobhimba manje ama backings kuphinde Beyene. olidayo yabo pimpa zothi bayi. kanti mawube kune producer bezomtshela uproducer ukuthi la bekumele uthi la kumele So ke sikuthola kuphi ke? mawuthola iThwasa lekhansela nje igama elinje iThwasa lekhansela lilodwa Yeah. Facebook na ku YouTube na yonke indawo ne nako even lapha lento zethu ku lezi. TikTok Yes. nan yeah iThwasa lekhansela nje Inamba ka WhatsApp Anatayela ufonela mfowethu. bese ke ungifuna lapha ku WhatsApp uthi iThwasa lek abe sorry lapha ku WhatsApp uthi 0715849111 Ibize futhi umfana zethola kahle. 07158111 07158111 Gcina sekuyinothi. 0715849111 071584911 Kunjalo ukuhlala nenhlobo endala. Mfowethu ngeke ngizibuze ukuthi kube ngafu mina mawube ngafunda mina mawube ngafunda nje sure. ngangizofundela ube uthisha noma ngabe kunemali eningi Ufundise, noma ngabe kunemali eningi noma ngabe kunemali encane Sure. ngangizofundela ubuthisha futhi manje ngabe sengu principal manje
ngoba uziphethe sokusikole kokini okweminyaka ngoba ya yakholelwa nje ukuthi umuntu akavuma ukufundiswa aqonde futhi ba nesinemo ufundisa umuntu sisithelele phela inhlanhla yakho mfowethu nathi sikwenze ke podcast mfowethu ukuthi hayi sikhule ukubalekile sifundise ngoba inhloso yila yabona nje into ebalekile kakhulu bafowethu ake nje ngithathe leli thuba ngibonge nje kakhulu ukuthi ningibize la bengitshela ukuthi ningibize estudweni esincane ke bafowethu siyabonga ukuhlambuluka ngenhlanhla bafowethu siyabonga ukuhlambuluka ukuthi phela ukhumalo mangabe iphatha ukhumalo mekhuluma nje uzuthembe iphatha leli uthemba ngisho ungathembisi la kukhumalo yabo ngoba ukhuluma nje uyabona ngathi isoka lo mbhemu yonke into yabo nje yonke into ufuna yenze ngemanje yabo ngiyabonga kakhulu and ngifisela ukuthi le studio lesi sidlondlobale siye phezulu kakhulu ngoba sisezingeni ayikho into engekho njengamanje la ngifisa ukuthi abaculi bangababukeli phansi labantu ngoba ibona labantu ababuye basiphakamise into nesizathu and ke senza kwenzeke podcast ngithi ayikhuli ephambili iThwasa lekhansela ngisazobuya ngibuye ngiphethe isiginci la ngithi yabo kanjalo shayini izandla phela team awunathi shaya izandla bafethu hawo kanti siyabonga mfethu siyabonga kakhulu ngithi ke insizwe njengoba sengivalelisa nje ngehla ngobonda manje iThwasa lekhansela indumando manje insizwe ngenazi ibongo madoda awuyona insizwe mase uqala phansi sikubuza ukuthi umfoko abani ingakho mina mangabe ngisuke ngithi nguhlala bemzonda abafazi namadoda bethi yofana informajo la qhamuka ikhehla elifishane lithi cha babomi yekeni uSuperman akakazufi starring ngithi ngiyithwasa lekhansela indumando manje odumeke izinto abanifana udumeka baduma kwabe sisi ungaduma sikaMzulu kanyama nambana umkhulu wami loyo nyama nambana bathi mumbani mumu kwabe sisi nosentomba kasazi ngoba vele intombi okudlala nje ngumfoko ajijekelela ubaba loyo ujijele intombi zambiza zimbizele isiqinzi iDhoza sola sokhuluma phandla ngaphandle mina ngidla ngaphakathi ngumaqina kaDumo uma wami loyo uMaduma umaqina kaDumo unkunzi bacishe ngamadlebe soka le ntombi yasemhlangeni yamala ngoba kushunina uximba maqala lamathumba enyongo zowadla nobala umathumba hayi ngiyoshela uma awu yabona hayi ngiqale phansi ngikubuza ukuthi umfoko abani athi uyibongela hayi Ningizimu Afrika besineThwasa lekhansela umfoko amajola enhlazuka hey idumile ke inhlazuka idume kahle kakhulu sithatha ithuba sithi #Kwenzekwenzeke podcast bonga kakhulu ukuthi asihloniphe asinike ithuba lokuthi sixoxe naye sanze kabanzi sokuyisikhathi ukuthi Ningizimu Afrika ke simdedele uzoshayela ingoma enhle nemnandi ekhona kwi-EP yakhe ethi ke ithini ngoma mina phela ubhalile sengibhalile ngisaboni ke umalale epayipini umalale epayipini ayinyuka imic khona ngizolokho angikuli ngihleli phansi ngumalale epayipini Hello sanibona ngicela ngiphi imali ngifuna ukuthengela abantu abaminto zoqoka igama lami mina ngumalale epayipini umuntu ongenandawo yokulala ngiyabezwa abanye bengihleba bethi umbona nje yehlupheka kanje wabulala abantu lapho esuka khona iqamba manga ngihlala ngala sewakuja ngihlala ngala lapho ngangala khona ngoba isicamelo sasingekho sewakujane yehlathe inyembezi lapho ngangala khona ngoba isicamelo sasingekho sewakujane yehlathe lapho ngangala khona ngoba isicamelo sasingekho sewakujane yehlathe lapho ngangala khona ngoba isicamelo sasingekho ngiyaneke ilungelo lokumjaja kodwa lalelana udaba lwami ngiyaneke ilungelo lokumjaja kodwa lalelana udaba lwami ngiyaneke ilungelo lokumjaja kodwa lalelana udaba lwami abasale bameme nabangitholele emqashweni
bangikhulisele emqashweni ngithe sengihlakanipha waqhamuka abantu babathula ngasala ngingedwa abazali bamemena bangitholele emqashweni bangikhulisele emqashweni ngithe sengihlakanipha waqhamuka abantu babathula ngasala ngingedwa namhlanje ngumalale ebhayibhini angaze nasisi naphuthi angaze na aunty namalume namhlanje ngumalale ebhayibhini angaze nasisi naphuthi angaze na aunty namalume ayefana maphara ngiyakutshela wena ayefana maphara ngiyakutshela wena inkenguko dane inkinga ezingafani inkenguko dane inkinga ezingafani ayefana maphara ngiyakutshela wena ayefana maphara ngiyakutshela wena inkenguko dane inkinga ezingafani inkenguko dane inkinga ezingafani ayefana maphara ngiyakutshela wena ayefana maphara ngiyakutshela wena inkenguko dane inkinga ezingafani inkenguko dane inkinga ezingafani ayefana maphara ngiyakutshela wena ayefana maphara ngiyakutshela wena inkenguko dane inkinga ezingafani inkenguko dane inkinga ezingafani ayefana maphara ngiyakutshela wena ayefana maphara ngiyakutshela wena inkenguko dane inkinga ezingafani inkenguko dane inkinga ezingafani ayefana maphara ngiyakutshela wena ayefana maphara ngiyakutshela wena inkenguko dane inkinga ezingafani